Kahle. Apoyisa. Mhlonishwa. Kunjani ndoda amadoda? Hayi sivukile ninjani no? Hayi no siyaphila kahle kakhulu. Bengithi mina angibuze la ukuthi njengoba siqala unyaka ka2025 ngabe izephula umthetho okuphi esizithembisa kona njengamaphoyisa? Mfowethu kuloko kunama foundation esizowavula istradi ngestradi. Hayi ngoba sizobe siphazamisa abantu kepha sifuna laba engingathi phecelezi baphazamisa ends of justice ingalo yomthetho kwamele ukuthi yenze okusemthethweni nangendlela eright ngoba kuningi siyakubona abafowethu bayalinyazwa abafowethu bayalimala benjalo. Hayi ngizwa kahle mfowethu ngizwa kahle. Hayi no asibonge asithemba ukuthi ke onendlebe uyezwa bhuti. Mfowethu ngithi mina ganga kodwa ungabanjwa ngoba noma ngathiwa kudala iqala ulenza ungabanjwa. Mina lapha ekhaya bengikucela ngabe ungidadewethu ngabe ngusibali ngabe ngumkhwenyana ngithi kuwena iliphi iqala okwalenza wangaboshwa mngani wami bengiyibuzela nje ngamabovu. Hayi cha hayi ngizwa kahle mfowethu ngizwa kahle bhuti. Yeah, thank you. Siyabonga.